Siphinde-ke sikwamukele la kwi-channel yakho-ke emnandi kakhulu-ke la esikuhlaziyela-ke khona amaphupho. Namuhla siphinde sikubhekele futhi okwesibili iphupho elimayelana nomuntu othandana naye-ke. Uma lana-ke uzophupha-ke umuntu othandana naye edlile amanzi amponjwane, lokho kukhomba ukuthi akayena lo muntu embone ngathi uyena, futhi kunabantu abamdudayo abamfaka izinto ezingalungile-ke, naye maqede-ke avume. Uma uzokuphupha kuze kube ngathi ulele naye nisijabulisa, kuyaba zimpawu, uphawu oluhle uma ungajwayele ukuba naleli phupho. Kepha uma lihlale likuvakashela kuyakuxwayisa ukuthi kukhona umuntu ongajabulile nje, kodwa nithola kunifaka izichitho, kuphinde kubike isilwane osifakiwe esizenza umuntu wakho ukuze uzovuma silale nawe sishiye insila. Kanti uma uzokuphupha engathi isicathulo sakhe akasiboni simlahlekele, nawe ukhona uyasicinga kepha awusitholi, lokho kubika okuthusayo ungahlangabezana nakho. Kungenzeka kuhambe isikhathi-ke akwale. Kepha uma